Sendlala phambi kwakho, mayenzeke intando yakho, mayenzeke intando yakho, malipheleliswe icebo lakho, mawenze ngendlela ofisa ngayo, ukhulume Simakade, izwi lakho lingabhishwa lutho, lifinyelele enhliziyweni zethu, lenze umsebenzi opheleleyo. Baba, sizitsha zakho, khuluma Nkosi yaphakade, sikhulumele Nkosi ngokwendlela esenhliziyweni yakho, egameni likaJesu. Semboze, sembathe, sifihle njengebandla lakho, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Jesus. Hallelujah. Cela nje ukuthatha ithuba ngokuyithoba ngibekele umama nobaba umprofethi egameni lenkosi. Amen. Ngibingelela abefundisi bethu, umfundisi uNgwane, umfundisi uMthalane, i-leadership yonke yebandla, bazalwane bonke egameni lenkosi. Amen. Hallelujah. Ngiyabonga, ngicela nihlale phansi. Amen. Namhlanje ekuseni, amen. Ngizofisa nje sikhulume ngezinto eziwu2. Amen. Imvelo yethu eyonakeleyo, bese sikhuluma ngomoya. Amen. Ngithe ngisathandaza ke bazalwane nginguNkulunkulu for inkonzo yanamhlanje, wabeka kimi izwi leli lapha kwabaseGalatia 5. Amen. KwabaseGalatia 5 uverse 17 kuya ku18. Amen. Ngizocela ukufunda. Ngokuba imvelo eyonakeleyo ikhanuka okuphambene nomoya, nomoya okuphambene nemvelo eyonakeleyo. Lezi zinto ziyamelana ukuze ningakwenzi lokhu enikufisayo. Kepha uma niholwa ngumoya, anikho neze phansi komthetho. Amen. KuMoya oNgcwele ke wayeseyabeka ke bazalwane ukuthi njengabantu noma njengabantwana bakaNkuluNkulu lezi zinto ziyabusa kithi. Amen. And ukusebenza kwazo phakathi kwethu kunalokhu umdonsiswano. Amen. Khona lo ofuna senze okulungile. Amen. Bese kuba khona lo ofuna senze okonakeleyo. Lo ofuna senze okonakele ilo esithi owemvelo noma uflesh, inyama yethu. Amen. Bese kuthi ofuna senze okulungile okababa uNkulunkulu umoya. Amen. So lezi zinto ziyamelana, sigcine singakwazi ukwenza kahle lokhu thina esikufisayo. Amen. Bese kudependa kuwe ke njengomntwana kaNkuluNkulu ukuthi ikuphi okuvumelayo ukuthi kudominate ngamandla empilweni yakho. Amen. Kunezinto ke engizibhalile la phansi. Amen. Inye imvelo ke yethu ikhanuka okuphambene nomoya, kanjalo nomoya ukhanuka okuphambene nemvelo yethu. Kunezinto ke empilweni yethu samba sikhonza uNkulunkulu ezemvelo ezisibusayo, sigcina singawaboni amandla kaNkulunkulu empilweni zethu naphakathi kwethu, ngenxa yokuthi lezi zinto azisukile, azifile, aziphelile empilweni zethu, zenza ukuthi phambi kaNkulunkulu singapheleli. Amen. And uzenza ukuthi uMoya oNgcwele simdabukise. Amen. And zenza ukuthi uMoya oNgcwele angabi bikho happy futhi angakwazi ukumuva. Ngendlela afuna ukumuva ngayo ngenxa yalezi zinto zemvelo ezibusa kithi futhi esizivumelayo. Amen. Uyayubona uma ukuthi uhlezi lapha ekhaya, uyazi ukuthi ulwesithathu lokuya enkonzweni, yabona, bese kuba khona lento ethi, "Ey, hlala phansi uphumule, ungayi enkonzweni, ukhathele, yabona, ukhathele nje namhlanje nje, ey, usuku belu hectic," size sisho kanjalo. Amen. Yazi bazalwane ukuthi leyo nto enjalo nekhuluma kanjalo akusiwo umoya, kodwa yini? Imvelo noma inyama yethu esona eyenza ukuthi sone phambi kukaNkuluNkulu. Amen. Ugcine ngempela usulalele ini? Inyama yakho, ungayi ukuyokhonza. Ngokwenza njalo siyamgriva uMoya oNgcwele, ngoba kukhona into abekade wena ekuhlelele yona ukuthi uma uya kule nkonzo akubizela kuyo uzoyenza empilweni yakho. Uma wena ungasayi, kukhona la uzolimala khona nokuzoshoda khona nokuzokwenza ukuthi wena ungakwazi ukukhula kahle ube yilento uNkulunkulu afuna ukuthi ube yiyo. Amen. Ngisaveza izinto ezenziwa yini? Uflesh wethu. Amen. Empilweni zethu ezenza ukuthi sidabukise uMoya oNgcwele. Amen. Bese ke kuba khona la mhlawumbe uyahamba useteksini noma usebhasini, bese kuba khona nje, yabo, into ezothi, "Hawu, akusharele lo muntu oseduze kwakho ngezwi okumazise ngoJesu." Ha, iphinde ivuke impi ngaphakathi. Wake nje waqala nje ninje wena ukukhuluma ngoJesu, uzothi uma uqala nje uzothini? Yabo, lo muntu uthi uzokuzwa, kodwa kahle mhlawumbe lo muntu nje ngeke nje azayinaka indaba yakho, yabo nje, abe nento omubi azokushumayeza ngayo ngaphakathi, bese nawe ugcina uyilalela uthule. Kusho ukuthi wena usulalele ini? Inyama. Amen. Ngoba umoya ubefuna ukuzazisa kulomuntu, kodwa wena wamdabukisa, wamcima, wathula, wangenza, bese uMoya oNgcwele angajabuli, bese uflesh ayajabula. And bazalwane, uma sizothokozisa inyama, sizothokozisa imvelo yethu, khona la isoshayeka khona, because imisebenzi yenyama ayikaze ikusebenze ukulunga kukaNkuluNkulu. Amen. Bese kuba khona mhlambe kwenye inkathi uthola ukuthi uMoya oNgcwele uzokhuluma nawe athi, "Awuthathe nje, yabona, ya R100 wakho sesikhameni wokugcina." Amen. Uyonikela ngawo. Amen. Ey, we, njengoba ngisho endlini ingekho ngisho isinkwa nje, yabo nje, namhlanje bengithi, yabo, lo R100 nje bengiwubambele nje ukuthi Nkosi yami ungigcine iviki, yabona, uflesh angithi amuzwa. Bese nangempela nawe ungayihambisi futhi le mali, yabona, ulalele ini? Your flesh. Usumgrivile uMoya oNgcwele. Amen. So ngiyafisa bazalwane ukuthi lezi zinto siyibambe, siyibeke enhlizweni yethu, zibuse nasemoyeni wethu, zisisize. Amen. Ngoba uma bazalwane singeze ukuyibamba zisebenza ukuphila kwethu, zisisize, sizogcina sihamba phambi kaNkuluNkulu ngenjwayelo, sihamba phambi kaNkuluNkulu ngokuthanda kwethu. Amen. Singahambi ngokwentando kaNkuluNkulu. Ngiyithandile ke leyo ukuthi uNkulunkulu kufanele thina sife bazalwane, intando yethu iphele, bese kuba intando kaNkuluNkulu edominatayo empilweni zethu, ngoba uma sizovumela ukuthi kube intando kaNkuluNkulu ebusayo, inyama bazalwane ayizukuba namandla okusenzisa intando yayo. Amen. Okay, uphinde futhi athi uMoya oNgcwele mhlampe ngo-6, ngisho ngamabomu, hamba uyothandaza. Amen. Uzwe ukuthi ngempela uyabizelwa emthandazweni. Bese iyasho inyama ithi, yabo, njengamanje ha uyaqala le show yakho oyithandayo lapha ku TV. Amen. Yabona ke le show yakho loyithandayo lapha kwi TV, futhi ke nje kulezi insuku kudumele into yamandi, hayi, abathandwa kho. Hey, uthola ukuthi ena ngempela umoya umcime. Amen. Umdabukise. Amen. Bese ishow yakho kuba yiyona ethatha indawo enkulu nephakemeyo okudlula umoya kaNkuluNkulu. Bese uyahamba uyoyibuka show yakho. Angithi usuthe, "Inkosi, awume kancane nje," mhlawumbe wathi, "Hayi, ngizothandaza mhlambe mayiphela." Uyazi bazalwane, mina lento ngiyayazi engikhuluma ngayo. Amen. Yabo, uma uke wayilalela leyo nto, wahlehlisa isikhathi sikamoya, wathi uzokwenza ngesakho, uyabona lapha emthandazweni uzobe uwedwa, uzobe engasekho, ngoba yena isikhathi abekubize ngaso beku-6, lo wena othe, "Nkosi, awume kancane." Ziningi indlela esimgrieva ngazo uMoya oNgcwele, silalele ini? Inyama yethu, bese sigcina senza intando yayo. Amen. Okay, bese kwenye inkathi uthola ukuthi uyahamba endleleni, uyamthanda uNkulunkulu. Kwenye inkathi enye into futhi esishayayo when it comes to indaba yokuthandaza, ngoba bazalwane, ave isitha simelana nayo. Amen. Uzovele nje usathi uthi ukhona lapha ekamereni lakho othandazela kulo, uyitshela ithebo, "Njengamanje ngiyothandaza," yabo. Uthi uqala nje uvula iBhayibheli, uvele kuthi lelelelelele ubuthongo. Yabona, isitha asifuni vele ukuthi uthandaze. Uma ubona ukuthi wena ukuhlala kwakho embhedeni noma ukuhlala kwakho kuphi kuyakuphazamisa, ufikelwa ubuthongo, ungamane iBhayibheli ulifunde umile, futhi uthandaza umile. Hayi, futhi vele kuyinkinga nokuthandaza embhedeni, bazalwane. Amen. Ngoba phela umbheda ngithi wokulala, so ena uma ena vele usuzothandaza embhedeni, vele ubuthongo kungenzeka bufike, ngoba indawo yabo. So manje kubalekile ukuthi nawe uyigade izinto ezizophazamisa isikhathi sakho sokuhlangana noNkulunkulu emthandazweni, singamdabukisi uMoya oNgcwele. Amen. Okunye ke, bazalwane, esimgrieva ngakho uMoya oNgcwele ukuthi nangu umuntu uyangena eminyango, uyagula. Amen. Bese uNkulunkulu avela akhuluma, uMoya oNgcwele akhulume kuwe, yabona, athi lo muntu ongena eminyango, uma ungambeka isandla, uzovela aphile. Okay, ifike lento ngaphakathi, he, uma sengimbeka isandla engasaphili, yabo, ngake ngakwenza nini, yabo, flesh, yabona. Kanti uMoya oNgcwele ufuna ukubonakalisa amandla kaNkuluNkulu phakathi kwebandla lakhe, bese thina siyamdabukisa, simcime, simdabukise, singakwenzi lokho akushoyo, ebese uNkulunkulu evela njengoNkulunkulu ongenawo amandla, kanti ubekhulumile kwakhona ongalaleli ukuze kubonakala amandla akhe phakathi kwebandla. Amen. Umoya ongcwele-ke, bazalwane, yena usiholela kokulungileyo kukaBaba uNkulunkulu. Amen. Futhi umoya ongcwele, uma singamdabukisi, uhlala njalo empilweni yethu, kubalula ukuxhumana noNkulunkulu. Yabona, uma uya kuNkulunkulu ngomoya, uNkulunkulu uyazibonakalisa, ayiveze ewuNkulunkulu onothando nonomusa empilweni yakho. Yazi, uyayuzwa mawukuthi uye wadlubulundela, wathandaza ngempela, wangathandaza futhi unalokhu uthi, "Hey, ngizothandaza 30 minutes, ngiyobuka ishow yami kwi-TV." No, wathandaza, wayidela, wayinikela kuNkulunkulu. Yazi, kukhona lamandla wezwayo emthandazweni, ngoba umise yonke into, wayobhekana nobani? NoBaba uNkulunkulu. Bese kuba nezinto zemvelo yakho noma zenyama ezisetshenzwayo lapha kuwe. Amen. Ngoba uye kuNkulunkulu, wayoyinika isikhathi naye, wakubumba. Amen. Wakwenza wayilento afuna ukuthi ube yiyo. Kodwa uma singayiniki isikhathi siyokuyomfuna uNkulunkulu emthandazweni, sizobumbeka kanjani? Sizoba yini? Sizokwazi ukuba yilento uNkulunkulu afuna ukuthi sibe yiyo? Ngoba ukuze sibe yilento uNkulunkulu afuna ukuthi sibe yiyo, kumele sibe ngabantu abajwayelana naye. Amen. And sijwayelane noNkulunkulu emthandazweni, ezwini lakhe, even ekuzileni ukudla. Nahenye indaba, akhuluma umoya ongcwele. Ngiyayibona le fasting, bazalwane, siyenza la esontweni ya every month, siyayibona khona nje lo moya ongcwele azovela akubizele kuwe, ethi, "Ngicela nje ungithathele u7 days we fasting." Hayi, ayiqale futhi inyama. We, ngake ngawuthatha nini nje 7 days? Ngizofa. Yabo nje, kube kuningi nje okufikayo emngqondweni, enhlizweni, kuphikise lento umoya engcwele ayishoyo. Amen. Bese nawe vele ulalela inyama yakho, ungayithathi, kanti uNkulunkulu kukhona into abefuna ukwenzela yona, noma kukhona into abefuna ukukusindisa nokukuphephisa kuyona. Yabona, ilanga ubaba ngathiwa kwathi angazi khona umuntu na okwakuthiwa athatha ifasting, ngazi uma wagcinekile kuleyo part leyo, kanti khona into ewrong eyayiplaniwe, angisabona. So bazalwane, uNkulunkulu kuyenzeka ukuthi akuvikele entweni, uthola ukuthi wena nxa ungalaleli ugcine ukhalakathele eweni. Hayi, ngoba bese ubona after ukuthi, ish, yazi uNkulunkulu ngesikhathi ethi angifaste, kusho ukuthi ubefuna ukungiphephisa la, yabo. So ke ngiyafisa, bazalwane, ukuthi singamdabukisi umoya ongcwele, even noma sekufika la ekhuluma khona ngefasting and prayer. And simdabukisa kakhulu lapho, bazalwane. Amen. Ila simcima khona kakhulu. Amen. So kubalekile ukuthi naleyo nkonzo siyithathe njengenkonzo ebalekile. Amen. Ezinye izinto ke, bazalwane, esimgrieva ngazo umoya ongcwele, ibitterness. Amen. Wena nje uhlala ubitter nje, yabona, awukwazi ukuphilisana kahle nabantu, yabona. And abantu ngendlela abakubona ngayo, uma kuthiwa nje uyakholwa, bathi, "Ubani uyakholwa?" Yabo, yini? Abayiboni insindiso, abakuboni lokhu kukholwa okukhulunywa ngabo, ngenxa yokuthi wena ngaso sonke isikhathi you show i-bitterness. Amen. And leyo nto iyamgrieva futhi umoya ongcwele, and leyo nto futhi yenza ukuthi abantu bangamboni uNkulunkulu esimkhonzayo. And kunalento nale tendency, abantu abathi nje, we, abantu abasindisiwe baneyinhliziyo ezimbi. Angiyabona yini, bazalwane? Ithini siye sayiveza kabi indaba yensindiso, savumela uflesh wethu wadominate umoya. Ibitterness ingozi, iyamlima, iyamdabukisa umoya ongcwele. Kuningi izinto ezilimalayo ngawe ngenxa ye-bitterness onayo. Amen. Bese kuba ke nje impure speech, uthola ukuthi ukukhuluma nje kwakho. Amen. Yazi ukumangale wenkathi, yazi ube namahloni, uthole nje umzalwane impela nje, hey, okeme futhi phambili, haya adumisa uNkulunkulu, enze yonke into, ubona hayi, amandla kaNkulunkulu akhona la. Hey, uthi uyahlangana lo wenda uvele umuzwe ekhipha nje lingaka nje igama, uvele uzukuba lamehlo ukuthi Jesus uye kahle, yabo. Asigade even, bazalwana, amazwi aphuma emlonyeni wethu angamdabukisi uMoya oNgcwele, ngoba namazwi aphuma emlonyeni wethu aphambene uyezwa mawusukhuluma, usukhulumile, uMoya oNgcwele ngaphakathi kuwe ekusola ukuthi ey, awukhulumanga kahle, fanele kuhambe uyolungisa, uyoxolisa phambi kaNkuluNkulu. Ungaveli uyekelele, uyabona, unganaki. Amen. UNkulunkulu uJesu wezela lokho, ukuthi uma sesiphambukile bese siya kuNkulunkulu ngaye siyocela intethelelo. Ungakuthathi njengento nje, yabo, light. Amen. So asigada amazwi esiwakhipha ngemlomo yethu, kungaba amazwi onakele, kungaba amazwi angcolile adabukisa uMoya oNgcwele, nenza ukuthi abantu mabekuzwa wakhuluma bangamboni uNkulunkulu empilweni yakho. Lezo zinto, bazalwane, ezilimaza ibandla isikhathi esiningi, ukuthi singakwazi ukukhuluma. Amen. Ulimi lwethu lungaqondi, sikhuluma izinto ezi-hurtful, uthola ukuthi uma ifika komunye umuntu ziyezwela, zimlimaze. Amen. Enye ke into futhi eyisithelo ke senyama, enye eba ingozi, i-jealousy. Amen. U-jealous, umona, angithi siyazi, bazalwane. Uthola ukuthi nje wena nje unomona nje, yabona, emsebenzini uyaziwa nje ukuthi, yabona ke, mase kuziwa nje kumisa imtshalo, cha, ngizisibonele, dadewethu, okay, mase kuziwa nje kumisa imtshalo, hayi, umisa imtshalo nje unomona, uyaziwa nje ngisho e-staff room, yabona. Angithi yabona njalo ukuthi ivangeli lakho alisabonakali, sekubonakala imisebenzi yani yenyama, not imisebenzi kamoya ezokwenza ukuthi abantu ba-attracteke beze kubani? KuNkulunkulu. Amen. Uthola ukuthi mhlambe nakho emndenini wena nje isikhathi esiningi nje une-jealousy nje, awufuni abanye abantu ba-appreciate, ufuna kuhlale nje ku-appreciate wena, yabona. So uba umuntu onomona, ofuna izinto sengathi zingaba ngawe, yabona, then omunye umuntu, yayibona leyo nto. So lezo zinto ziyamdabukisa uMoya oNgcwele, zenza ukuthi angakhoni ukubonakalisa amandla akhe ngawe, ngoba manje lezi zinto ngaphakathi ziletha kukonakala nokungcola phambi kaNkuluNkulu. Amen. Ukuba selfish okwesibili, uyifunele nje wena okwakho. Amen. Ngaso sonke nje isikhathi sengathi yonke into ingeza kuwe, noma ingasayanga nje komunye umuntu, uyabona. Leyo nto, bazalwane, ayisebenzi ukulunga kukaNkuluNkulu, iwumsebenzi yenyama okumele sidile nayo ukuze uNkulunkulu uMoya oNgcwele akwazi uku-operate empilweni zethu, enze intando kaNkuluNkulu ngathi, lezi zinto zingamphazamisi ngaphakathi kithina. Amen. Bese kuba i-anger. Amen. Ayikho ke into eyinkinga njengaleyo, umzalwane nje une-anger, yabona, ngaso sonke isikhathi nje uhlale angry nje yena, yabona leyo nto. Kanca kwathi nje qhwi, hayi, sekonakele, ungathola ngisho impama futhi, yabona. So ena ngiyafisa, bazalwane, ukuthi uNkulunkulu asisize. Si masiyibona lezi zinto ukuthi zikhona empilweni zethu, ziyabusa, ke siye nazo kuNkulunkulu. Amen. Siyocela usizo kuye uNkulunkulu. Bazalwane, uyakwazi ukubona inhliziyo yomuntu uNkulunkulu, futhi uyabona umuza kuye ngenhliziyo ephelele, futhi into ngempela uza kuye usho ukuthi sengikhathele. UNkulunkulu uyakwazi ukuthi ebese ngenelela eyisiza impilo yakho. Asingayinesi into edabukisa uMoya oNgcwele. Asilwele ukuthi ngaso sonke isikhathi uMoya oNgcwele uyena onamandla kukho konke empilweni zethu. Yabona ke, uMoya oNgcwele mase simvumelile kwawuyena othi take over empilweni zethu, nayo ke ama fruit akhe ke lapho uzowabona. Uyaqala ube umuntu nje onothando, yabona, bathande nje abantu. Yazi, uzuthande nalaba abantu abathi mabebabona esontweni baxhasabe ngisho ukubaxhawula. Bathande abantu. Amen. Yabona bazalwane, lize lithi izwi kaNkulunkulu uthando luyisibopho sokuphelela. Yabona, uma umzalwane utshengisa uthando la uhamba khona, abantu bagcina bengasaboni wena uthanda, kodwa babona uNkulunkulu ethanda bona ngawe. Kubalulekile bazalwane ukuthi lesi sithelo sikaMoya sibe naso sothando. Joy. Amen. Uyabona, uthola ukuthi uma uMoya oNgcwele masimvumela, usiyavela lesi sithelo sentokozo. Uhlale njalo wena nje uhappy, yabona? Uthokozile. La ufika khona you bring ijoy even kubantu abaseduze kwakho. Yazi, abantu baze basho athi, yazi, makukhona nje usisiphilile, hey, kuba mnandi ehodini. Yazi, sivele nje sihlale siyihlekela nje, yabona, uvele nje, yabo, enze atmosphere ibe right, kusebenzeke kahle and isiza ukuthi sine joy, yabo. Kufika umuntu kaNkulunkulu onesithelo sikaMoya sentokozo, ebese ithelela nakwabanye abantu. Amen. Peace. Yabona, uma umntwana kaNkulunkulu, lesi sithelo sikaMoya sokuthula kumele sibonakale, kumele sivele. Kumele uqale kodwa ukuthula ube nakho kuwe ngaphakathi, ukuze ukuthula uzokwazi ukukuveza nangaphandle, ngoba uma ukuthula bazalwane vele ngaphakathi kungekho, kunokuxokozela, into ezovela ngaphandle kuzoba ukuxokozela lokho okungaphakathi, not a peace. Ayiqale ngaphakathi kuwena ipeace ukuze ikwazi ukuvela nangaphandle. Uphilisane nje ngokuthula nabantu. Amen. Yabona izinkunzi malanga lapha emsebenzini ezihlala nje zicuphe wena, yabona, uvele nje, Nkosi yami, uthele nje igazi phansi nomoya ubeke kuphi phansi, ube nokuthula. Amen. Uvele uthi noma bethi baphakamisa imoya kwenye inkathi, uvele uqoka ukuthi uvele unyamalale eduze kwabo ukuze bangalimazi your peace. Amen. Asibalekele into ezoletha ukuxokozela ngaphakathi kuthina, silwele ukuthi siyagcina ukuthula ngaphakathi ukuze kuvele nangaphandle. Amen. Yini ke yenzakalayo kuma sicima uMoya oNgcwele? Lokho ekusiholela ekutheni sigcine sihlukene noNkulunkulu, ngoba bazalwane, uMoya oNgcwele angithi uthatha kokukaBaba uNkulunkulu asibikele. So kusho ukuthi wena uma usumgrievile uMoya oNgcwele, yazi, ukuze kwenye inkathi uthole indlela uMoya oNgcwele usumphathe kabi ngayo, kwenye inkathi uzuza ukuthi, hayi, yabo, njengoba manje sengihamba nje ngokoflesh vele, yabona, and angisezwa noma kuthiwa ngithandaze, yabo nje, akusenzi, angisezwa lutho nje ethi ekamoya, yabona. So ena kubalulekile ke bazali ukuthi sazi ukuthi uma sizohamba ngokwenyama sizogcina sizihlukanisa noNkulunkulu. And ke bazalwane owona umoya ongcwele kuthiwa akanakuthethelelwa. Amen. So kubalulekile ukuthi umoya ongcwele singamoni. Amen. So ngiyafisa bazalwane ukuthi ngigcine la. Amen. Namhlanje egameni lika Jesu. Amen. So engifisa ukukugcizelela kakhulu ukuthi kunezinye izinto kumele njengabazalwane siqaphele ezenza eziyizono ezenza ukuthi ungathini izono uNkulunkulu angayithandi esizenzayo. Amen. Okokuqala ipride. Amen. Yabona lezo zinto lezo ziyakuxabanisa noNkulunkulu. Ungaphili umuntu one pride. Amen. Nomuntu nje onokuxokozela, oviolence, othanda ukulwa, umsindo. Yabona? Umuntu onjalo uNkulunkulu akathokozi ngaye ngoba akaletha ukuthula kodwa uletha ukuxokozela. Amen. Inyawo zethu futhi zingagijimeli ukushesha sokwenza into eziwrong eyiphambene nentando kaNkulunkulu. Singabi futhi ofakazi bamanga. Amen. Siligade ulimi lwethu singabi ofakazi bamanga. Amen. Ilawo mazwi ebenginawo. Ngiyabonga ukungilalela bazali futhi ngithemba ukuthi nilalela uNkulunkulu. Amen. Yazi indlela nje benilalele ngayo, ake nishayele izandla. Amen. Amen. Ngizocela sibonge bazalwane izwi. Siyabonga Baba wethu onamandla wonke egameni lika Jesu. Sibonga Baba izwi lakho okhulume ngalo. Sibonga Baba ukuzambula ngalo namhlanje mini. Siyathoba Nkosi phambi kwakho. Siyaphakamisa udumo lwegama lakho. Siyabonga Baba ukuthi izwi lakho alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi obuthumele wona. Siyabonga Baba ukuthi sewenzile, sewuphelelisile, usutshalile imbewu engasoze yabuna. Uyitshale emhlabathini ovundile. Akukho Baba okuzolicosha, akukho Baba okuzoliminyanisa. Izwi lakho olitshale namhlanje Baba lizothela ithelo ngokwendlela ofisa ngayo nangokwendlela esenhlizweni yakho. Siyabonga uNkulunkulu waphakade, wena wenza izinto ezinkulu, owenza izinto zenzeke egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Glory to Jesus. Sisavale kanjalo amehlo ethu bathandekayo. Lona lowo eselizwile izwi lenkosi. Fisa ubuke ngaphakathi kuwena. Kulezi zinto uNkulunkulu ayikhombayo ukuthi azimthokozise. Empilweni zethu mayibonakala uNkulunkulu azimthokozise. Uma ikhuluma uNkulunkulu mayingcwele ufuna ukusisiza. Ukhulumela ukuba kusizakale ukuphila kwethu. Sewulizwile izwi, sewuyibonile la udinga khona umusa kaNkulunkulu ukuthi Nkosi ngikhulule kulokhu kona, ngikhulule kulokhu kuphambuka, ngikhulule kulesi senzo ngoba wena asikuthokozisi. Izwi lenkosi lithi abeza kuye kabalahleli ngaphandle. Ungenzeka ukhona namhlanje uthi Nkosi ngiyadinga lolu sizo nami, ngiyazibona nginalezi mpawu esingakuthokozisi, ngingalokhu kwenza okungavumelekile, ngikudabukisa la ungihola khona ngingaholeki, la ungikhuza khona ngingakhuzeki. Namhlanje ngicela umusa, ngicela intethelelo. Wena osho njalo, phamisa isandla sakho sithandaze nawe. Nkosi ngenzela umusa, Nkosi ngithethelele. Iza ngaphambili sikhuleke nawe. Sivale kanjalo amehlo ethu sonke, iza ngaphambili sikhuleke nawe. Simdabukisile, sonile, siphambukile, asenzanga njengalokhu ebefuna ukuba senze. Nalithuba. Ukhulumele khona lokho. Ukhulumele khona lokho ukuba sisizakala. Ngacela ngapha mhlawumbe sijike singayikude kakhulu, sijike size la iduze. Ngicela la phambi kwami nisishele nje isikhala esincane sokuthi sikwazi ukuhamba phambi kwenu. Haleluya. Bese uvala amehlo akho, uphakamisa izandla. Ulizwile izwi lenkosi. Ukuzwile ukukhuluma kwakhe. Uyezwa, uyabona. Ufisa ngomlomo wakho uye kuye, umnxuse, umcele. Nkosi, ngiyaphenduka. Nkosi, ngizwile. Ngithethelele iphambukweni zami. Bese uyakubalula lokhu kuphambuka. Nkosi, ngonile ngokuba ufakazi wamanga. Nkosi, ngonile ngokuveza intukuthelo kwabanye abantu. Nkosi, ngonile ngokuletha ukuxokozela empilweni zabanye abantu. Nkosi, ngonile ngokungalaleli ukuthunywa nokukhuzwa nguwe. Labo ngikhomba khona, labo ngithuma khona, labo ngivikela khona, ngangenza ngendlela efaneleyo. Ukhulume naye, ukhulume kuye. Uyezwa, uzosenzela umusa. Masizikhulekele. Sizakwena Nkosi yamakhosi. Sizindlala siyithoba. Silizwile izwi lakho nokukhuluma kwakho. Siyathandaza Nkosi uba umusa wakho ube phezu kwethu. Sihlanze, usihlambulule. Siyona ngokukhuluma, ngokwenza nangokungenzi lokho efangabe siyakwenza, nangemicabango nangemidlinzo engemihle Nkosi phambi kwakho. Siyaphambuka. Siyasibona namhlanje ngezwi osukhulume ngalo phakathi kwethu. Siyasibuka esibukweni esiyizwi. Siyakuzwa ukukhuluma kwakho phezu kwempilo zethu. Siyawezwa amazwi akho. Siyakuzwa ukuyaleza kwakho. Namhlanje siza kuwe. Siyazendlala. Siyasithoba. Siyaphenduka. Sicela umusa ovela kuwe. Sicela intethelelo yakho. Sicela ukwenza kwakho kupheleleyo. Ngegama lika Jesu Kristu. Igama elinamandla. Siyabonga Baba egameni lika Jesu Kristu, izwi lakho lithi oza kuwe awumlahleli ngaphandle. Uthe Baba uma sizivuma izono zethu, uthembekile wena ukuba usithethelele. Siyavuma namhlanje, siyamukela intethelelo evela kuwena. Nabankosi, abantwana bakho siyathandaza. Musa wakho omkhulu, isibusiso sakho, ukuthula kwakho, isandla sakhe sinamandla masehlele phezu kwabo. Thinta impilo zabo uyiguqule ngesandla esinamandla. Nkosi, sihlambulule. Siyavuma, sisho njengoDavide, sigeze sibe mhlophe njengeqhwa. Egameni lika Jesu Kristu, igama elinamandla. Kushiye konke lokhu kulahlwa icala. Zihlambulule, zikhulule. Uzosuka kule ndawo unokuthula. Uzosuka kule ndawo ukuzwa ukuthula kwenkosi. Inkosi yezwa, inkosi yaphendula. Zihlambulule. Siyamukela ngegama likaJesu Kristu. Bese uthi, "Baba, ngiyabonga." Bese uthi, "Baba, ngiyabonga." Baba, ngiyabonga. Ngomsa wakho Ngomusa wakho osungenzele wona. osungenzele wona. Usukhulumile, Usukhulumile, wakhomba wakhomba la ngiphambuka khona. la ngiphambuka khona. Ngiyavuma, Ngiyavuma, ngiyaphenduka. ngiyaphenduka. Ngamukela umusa Ngamukela umusa wokuthethelelwa nguwe. wokuthethelelwa kuwe. Izwi lakho Izwi lakho lithi masiza kuwe lithi masiza kuwe, awusilahleli ngaphandle. awusilahleli ngaphandle. Uthe ezwini lakho Uthe ezwini lakho, uma iphambeko zethu uma iphambeko zethu sizivuma, sizivuma, sizishiya, sizishiya, uthembekile uthembekile ukusithethelela. Ukusithethelele. Siyayamukela Siyayamukela intethelelo intethelelo evela kuwe. evela. Evela Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Shayela izandla uNkulunkulu othethelelayo. Hallelujah. Othethelela zonke izono zethu. Okhulula ukuphila kwethu ekubhujisweni. Osiqhelisa ngomusa nangobele. Osuthisa ukulangazelela kwethu ngokuhle. Abuyise ubusha bethu njengokhozi. UNkulunkulu osenzela lokho kuhle. Namhlanje egameni likaJesu Kristu. Siyakhalalisela njengalokhu usulizwile izwi wasabela kulo. Haleluya. Hamba ke manje ngokukholwa kwintethelelo nakwinkululeko uNkulunkulu asekunike yona. Haleluya. Usuzokwenzani endleleni? Uzoziqaphela ukuba isitha singakubuyiseli emuva. Sebenzela ukuveza ini manje? Izithelo zikamoya. Uthando, intokozo, ukuthula. Haleluya. Kubonakaliswe lokhu empilweni yakho. La khona umoya ufuna ukuxokozela khona kube wena oyikhuzayo. Thula kwenkosi okudlula ukuqonda konke kuyisabelo sami. Haleluya. Izinto ezikunyakazisayo ubamba umoya wakho usithobe. Uthi inkosi angikuvuma ukuba inhliziyo yami ihluthuke noma ixokozele ngoba mina senginani nesithelo sokuthula. Haleluya. Usuku nosuku uzisebenze. Uhamba ukuze uzoveza lezi zithelo kuyizona zona. Bese uyamlalela la khuluma khona uNkulunkulu uMoya Ngcwele. Namhlanje amafoni bathandekayo esiphambana ngawo noNkulunkulu. Ngisho nasemkhulekweni singena nawo ingcono ne TV isala kuphi. But amafoni and uma ifoni ikuphazamisa emkhulekweni izokhala izoreport izinto mayisale emkhulekweni. Futhi bathandeka iyacimeka nani nefoni. Noma bekuthiwa khona into ephuthuma kanjani uzowuthola umlayezo usuyivulile ifoni. Masingaphambuki enkosini. Singayishayela izandla sabuyele endaweni yethu. Hallelujah. Sibahalalisele Hallelujah. ngokusabela ezwini lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Yilokhu inkosi ekwenza ngezwi layo bathandekayo. Iguqula ukuphila kwethu. Isebenza impilo zethu. Hallelujah. Ngifisa sithandaze umthandazo omunye wesibili sisavala amehlo ethu sesikhulekile saphenduka endleleni zethu zokuphambuka zokona ngezwi esesilizwile. Kungenzeka ukhona phakathi kwethu uthi mina bengakaze ngazane naye njengenkosi nomsindisi wempilo yami. Uyangithethelela ungenzela umusa kodwa ngifisa namhlanje ukwazana naye. Uyakubiza, uyakumema. Nangezwi lakhe njengoba ulizwile, izwi lenkosi lithi ke umuntu uyakholwa ngenhliziyo kube ukulunga. Avume ngomlomo wakhe bese kuba ukusindiswa. Kungenzeka ukhona phakathi kwethu nali ithuba likuvelela, na inkosi kubiza, na inkosi kumema, ubongasabela na? Ubongasabela na? Ukusabela kwethu kulula, ukuphakamisa isandla sakho uthi Nkosi uJesu ngiyakwamukela. Izwi lenkosi lisinika isiqinisekiso ukuthi ngokusho njalo ngomlomo wethu sikholwa enhliziyweni sibe sesiyaguqula sibe isidalwa esisha okwakuqala kwedlule. Kungenzeka ukhona phakathi kwethu. Cela ukukunika ithuba nawe. Mawufisa lelo thuba sicela uphakamise isandla sakho la ukhona sizokhuleka nawe egameni lenkosi. uNkulunkulu akubusise. Khona omunye abathandekayo singavala amehlo ethu sonke. Yilona lobuka enhliziyweni yakhe nasesinye isandla. uNkulunkulu akubusise. Khona omunye kwa-ushering bakhona. uNkulunkulu akubusise. Khona omunye na ungasali, na ungasali, na ungasali, nalithuba na umusa. Ungaphakamisa isandla sakho sikhuleke nawe. Ungaphakamisa isandla sakho sikhuleke nawe. Woza nawe ungaphakamisa isandla. Makhelwane ungasali. Na umusa kaNkulunkulu nalithuba livela. uNkulunkulu ukhulume kanjengoba wena ubukhona. uNkulunkulu ukhulume kanjengoba ithuba bekungelakho. Na ungaphakamisa isandla. Na ungaphakamisa isandla. Sikhuleke nawe ukuvuma ngomlomo. Usizwa uye. Uye nokulekelelayo. Ungaphakamisa isandla nawe sikhuleke nawe. Mawungasali. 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 Ukhona omunye, bathandekayo? Uma ungasali, sizokulinda ngoba lolu suku lwakho. Sizokulinda ngoba leli thuba elakho. Inkosi yenzele wena, uNkulunkulu uvulele wena umnyango. Nawe mawungasali, mawungasali, ibandla lingakhuleka. Mawungasali, nawe mawungasali. Ukhona osalayo, bathandekayo? Masimbize emkhulekweni. Ungeza nawe, ungeza nawe. Inkosi ikwenzele umusa. Ngeke kugcine kuphela ngokuphenduka, ngeke kugcine ngokuphela ngokuthi inkosi ngithethelele, kodwa mvume, mamukele yena umsindisi awikhulula impilo yakho, uza kukuhlenga. uNkulunkulu akubusise. Ukhona omunye? uNkulunkulu akubusise. Ukhona omunye? Uma ungasali nawe, uzile kule ndawo ukuba nawe uthethelelwe, uguqulwe ube isidalwa esisha. Masikhuleke nawe, masikhuleke nawe, masikhuleke nawe, masikhuleke nawe. Asazi ubani lobizwa namhlanje, ubani lonikwa leli thuba, kodwa siyambiza, siyamemeza naye. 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 Sabela, uyabizwa. Nalithuba, nalithuba, nasisikhathi inkosi ekwenzela sona. Mawungasali, ngegama likaJesu. Ulamahaya zikatabahazeya unahaya mikutenemezataya liparabasuketeneme akasukadaya ushadabakatanamahosetelia uninemahasuketene mezaya. Ngegama likaJesu siyanqamula umoya wokwesaba, siyawunqamula ngegama likaJesu, siyawehlulela. Sikhulula isibindi, sikhulula ubuqhawe, sikhulula amandla, sikhulula igunya lokuhamba ngokukholwa. Baba, siyabonga, bantwana bakho laba basabela kuwe, uNkulunkulu ozwayo, wena osenzela umusa imihla ngemihla. Izwi lakho lithi umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ukulunga, avume ngomlomo wakhe kube ukusindiswa. Siza nabo ke Nkosi phambi kwakho, samukela umusa osenzela wona egameni likaJesu Kristu, igama elinamandla. Thina sila ngaphambili, izwi lenkosi lithi umuntu ukholwa ngenhliziyo. Njengalokhu ukholwa ukubizwa uNkulunkulu esekhulumile kwena, sewusabelile, sewuphambi kwakhe manje. Ikuphi okusele? Ukuvuma ngomlomo wakho. Uvuma ini? Uvuma ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi wempilo yakho. Njengomuntu egula, mhlawumbe ephethwe ikhanda, akholwe ukuthi iPanado izomsiza, ube siyayithenga. Akagcini ngokuyithenga, ube siyayigwinya yona, besiyenzana, bese yenza umsebenzi. NoJesu sewukholiwe, wathi ngiyakholwa, sukuma. Sekufanele manje uvume ngomlomo, usuyagwinya leli philisi elokuphila kwaphakade. Lenzeni lona? Lingiguqule ngibe isidalwa esisha, okwakuqala bese kuyadlula. Ngicela ukukhuleka nani, nisho lamazwi emva kwami, ibandla lisilekelele. Sithi, Nkosi uJesu, siyakubonga namhlanje. Siyabonga namhlanje. Ngethuba. Ngethuba. Osipha lona. Osipha lona. Ukuba size phambi kwakho. Ukuba size phambi kwakho. Ngezwi lakho. Ngezwi lakho. Sewukhulumile. Sewukhulumile. Enhliziyweni zethu. Enhliziyweni zethu. Sesivumile. Sesivumile. Namhlanje. Namhlanje. Siziletha kuwe. Siziletha kuwe. Baba, ngiyakholwa. Baba, ngiyakholwa. Ukuthi uJesu. Ukuthi uJesu. Wamnikela. Wamnikela. Endaweni yami. Endaweni yami. Waba inhlawulo. Waba inhlawulo. Ngenxa yezono zami. Ngenxa yezono zami. Wafa. Wavuka. Ukuze mina benokuphila okupheleleyo. Nkosi Jesu, ngiyakwamukela namhlanje njengenkosi nomsindisi wempilo yami. Guqula ukuphila kwami, siza impilo yami ngegama likaJesu. Masibonge, bathandeka, senisindisiwe. Senikholwe nakhuluma senjani? Senisindisiwe. Senini? Senisidalwa esisha. Senizohamba ngaphansi kwamandla okuguqulwa ilomusa kaNkulunkulu. Izwi lenkosi lithi akuyona imisebenzi yenyama eveza lokhu, kodwa ke ekamoya. Lokho sekwenziwe kumoya kuzoveza ithelo ngaphandle. Ngizokwakha kanjani lokhu? Ngizoya kuyena, ngithandaze, ngizethule, ngimcele, ngimnxuse, ngixhumane naye, akhulume nami. Ngizozwa izwi lakhe, ngifunde izwi lakhe, akhulume nangalo, angihole nangalo. Ngizohlanganyela nabanye abangcwele, bangikhuthaze, bangisize endleleni, bangifakazele, bese nami ngiba wufakazi. Lokhu ngikutshela abanye abaseduze kwami, sengisindisiwe. Ngokwenza njalo ngiyazivikela ukuthi angisekho kule mpilo yayizolo, angisekho kwizenzo zayizolo. Ngezwi lami lokufakaza ngiyazivikela. Sengihamba ngiyayisho lento, sengisindisiwe, ukuze lokhu kube isivikelo sami. Ngicela sibonge kanye nabo, mfundisi uNgwana, sikhulekele. Sibonge lokhu uNkulunkulu asekwenzile phezu kwempilo yabo. Ibandla lihalalise kanye nabo ngomkhuleko wokubonga egameni likaJesu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga emazulwini. Kuthe Nkosi ukuphenduka koyedwa emhlabeni kuyahalaliswa ezulwini. Siphakamisela udumo Baba wethu ongcwele kuwena Nkulunkulu wethu namandla. Ngalabantwana bakho Nkosi asebethathe isinqumo esisha nesihle kunazo zonke abake bayithatha empilweni yabo. Bokubuyela kuwe Nkosi nokubuyela kwicebo wababizele lona emhlabeni. Siyabonga Baba ukuthi usiyoyikhanyisa indlela yohambo lwabo. Bayohamba Nkosi bekwazi abakuphilelayo. Nkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga ukuthi bazoba izitshe eziphelele. Nasendlini yakho Nkulunkulu ukhazimulisa igama lakho. Thatha indawo yakho ke Nkosi, lukufanele udumo. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele ukuthi umusa wakho usuphezu kwabo ngakho konke. Egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi. Thank you Lord Jesus. Izwi lenkosi lithi ngomphefumulo owodwa amazulu enzenjani? Ayahlokoma halalise. Ngalababili bathandekayo singahlanganyela kanye namazulu ke celebrate bathandeka, sihalalise egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Cela ningihawulela bona. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Ungaqala usuku. Hallelujah. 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 Singasondela bathandi, sikhuluma isibusiso phezu kwenu. Baba, sibeke isibusiso sakho phezu kwabantwana bakho. Sebeguquliwe lezi idalwa ezintsha. Okwakuqala kwedlulile. Nqamla lonke ufuzo lwempilo yesono phezu kwempilo yakhe. Ngimconnecta nesibusiso sevangeli. Ukuthula kwenkosi okudlula ukuqonda konke. Ukuholwa ngumoya, ukwambulelwa ngesandla esinamandla. Siyamdisconnecta kuma altars ayizolo. Siyamconnecta kuKristu Jesu. Egameni lika Jesu Kristu. Igama elinamandla. Ugcobo lakho luyamkhulula Nkosi kusuka ekhanda kophuma ezinyaweni. Ngamandla kamoya uyaguqulwa. Lesi sithelo siyabonakala. Lokhu kwenza kuyabonakaliswa phezu kwempilo yakhe. Siyambona ehamba ngamandla nangesibindi nangegunya. Siyambona uNkulunkulu emile ufakazi. Lezi ibonakaliso zimlandela kuvela uNkulunkulu isithelo sikamoya. Kuthula kwakho kuphezu kwakho, intokozo yakhe iphezu kwakho, ngegama likaJesu, igama elinamandla. Baba, sikhulula isibusiso phezu komntwana wakho. Siyakhulula ngaphansi kwamandla uNkulunkulu ofuzo la izolo lesono. Siyamdisconnecta kukho, siyamconnecta kumusa nesibusiso uNkulunkulu sakho phezu kwempilo yakhe, ngegama likaJesu. Ugcobo lwakho luyamphakamisa, ugcobo lwakho luyammisa Nkosi phezu kwezimo zonke. Unika ukuthula nesibusiso nokunqoba nentokozo ephelele isiphezu kwakhe. Siyamemezela ke ngomoya kaNkulunkulu, uyisidalwa esisha ngoKristu Jesu oyinkosi. Amen and amen. Inkosi yomusa mayinibusise. Bashayele izandla besabile endaweni zabo. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bathandekayo, uNkulunkulu esekhulumile ngezwi lakhe. Siyabonga uNkulunkulu ngabashumayeli. uNkulunkulu asivusele bona ngaphakathi emzini wokukhanya. Hallelujah. uNkulunkulu wasakha, wasakhela bona ukuba ngabo impilo zethu zakhiwe. Amen. Zikhanyiseleke, ziboniswe bathandekayo. Isifundiso sezwi lenkosi esiletha ukukhanya esicacisayo ngalolu hambo. Ukwazi bazana ukuyibona nokuthatha isinqumo okuyisona sona, ukukhanyiseleka endleleni. uNkulunkulu ngomusa wakhe siyawubonga bathandi. Ngicela sishaye izandla kakhulu, sibonga umusa kakhulu. Hallelujah. And siyathandaza ukuthi uNkulunkulu aqhubeke asivusele nabanye phakathi kwethu ukuze sizoqhubeka isibani sethu sikhanye, size sikhanyisele bonke abasemzini. Bese uthi kwathi wakhe, ngiyagcoba ngogcobo lasezulwini, ungumshumayeli olandelayo. Hayi, akakuzwanga umakhelwane, mgcobe. Ngiyagcoba egameni likaYise leNdodana kaMoya Ingcwele, ngumshumayeli olandelayo. Impilo yakhe iyakushumayela ukulunga kwakhe, impilo yakhe iyakubonakalisa iy'thelo zakhe, impilo yakhe iyakuma emazwini akhe kubonakalisa ubukhulu bakhe. Bathandekayo, siyabonga uNkulunkulu ngalawo mandla egameni lenkosi. Sizocela ukukhulekela abadinga umkhuleko, ngizocela beze ngaphambili sisahlabelela, sizothandaza nani bathele. Kungaba yisiphi isidingo onaso esidinga umkhuleko, uze ngaphambili egameni lenkosi. Igama lakhe linamandla bathandekayo. Khona umhlabeli othi yebo linamandla igama lenkosi. Haleluya. Yebo linamandla. Yebo linamandla, yebo linamandla, yebo linamandla igama. Ngicela nawe la ngaphambili sihlabelele nawe as a declaration Yebo yokumemezela ukuthi nangesimo osengaso, nangodaba oluphethe esandleni sakho, igama lakhe linamandla okukhulula, okunqobisa, okuphumelelisa phekwesimo sonke. Yebo linamandla, linamandla igama likaJesu linamandla, yebo linamandla, alikho elinye igama, yebo linamandla, yebo linamandla. Singamemezela sonke bathandekayo, Linamandla. Kakhulukazi thina esingangaphambili sihlanganyele kulo mhlabeleli. It's a declaration, ukukholwa kwethu lokhu. Siyakumemezela, siyakhuluma lo msebenzi, lesi sicelo, lesi sifiso, lokho ngingakho kule ndawo, kuleli gama lizokwenzeka, kuzokwenzeka, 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 kuzokwenzeka. Linamandla, yebo linamandla, linamandla igama lakhe. Cela nibeke izandla abantwana, sibayeke abantwana, sibeke izandla abantwana khona sona. Linamandla, yebo linamandla. Sibabeke ngezandla abantwana besesana. Linamandla, linamandla. Likholo sala. Yebo, yebo. Rapa inimikotosia. Ulabababa siete la makuta. Shena mana honi ena mana kusalai. Abasande. Receive, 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 receive. Igama lakhe, igama lakhe, linamandla, Kama tosai. linamandla, yebo, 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 linamandla, leligama linamandla. Liyaphilisa leligama, liyangobela leligama, liyakhulula leligama, liphakeme leligama, Lobranda liko pronta la house. Usata la pronta liko mreminia saya. linamandla, Ula baba baba sata koprota la hente siata. Una nahana mino kopro setelia. Usata la bahaya setele mehasuya. Ula bandro kopro setele mesetelia. Unimaya sita la bahaya sete. Lobranta kapranta liko pro setelia. Wamele. Wamele. Usata la bakoprata la bahosetelia. Lobrata katana mabrasata na makuteteleza. Ila masoto eparasute kataya ikapata keteya mendele bebebe sete kapata saya kuna baba baba sukate ya shapateya maya. Release it, we release it, we release it, we release it in the name of Jesus, in the name of Jesus. Utomo onkamlamachoga imangaliso isandla sakhe sinamandla ula masatemaya ila masatopoya daya agcwalise amangalise wenze uNkulunkulu omangalisayo ufakazi obungasobe bajika baguqula ngoKristu Jesu inkosi. Amen and amen. Babeke izandla. Liyamandla leligama, Ula baba basata yahukayo aphula Ula mathonga leligama, bahandolo handiye tapayata aphula mathonga leligama, Ula nahaya presete katuasa Libranta kutene mesete katu Urabababababa suketene mesete Epa koko seteka Ikopasata ina hasuta Indalama musetene mekapa Roko potesete tabahaya. We release it in the name of Jesus. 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 Siyavula umnyango ongenakuvalwa. Siyavula umnyango ongenakuvalwa. Siyavula umnyango ongenakuvalwa. Siyavula. North, the south, the east, the west. Wenze okukhulu kakhulu nangaphezu kokuphela nokucabanga kwakhe. Ulamahaya satayota yamahaya uninela makosikhatai liparasatando ilayaya ulamasataidoko. Eniotapayasia. Iparasata labazata. Siyanqoba lokunqoba ngayo waswelayo. Ulababasata labakhokhotamazika. Inkophasiketendemiyada. Liparasotolomontadiana. Ulababasihedeleyanotia. Oparasetene mihanda lobosakala. Urabababababa satana bakotolobosa. Ulababababa seteni mahaya nasakai. Uraka siprotanda. Upetele tokasi. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Siyavula iminyango. Siyavula iminyango. Siyalwa izimpi siyasinqoba. Siyathulisa yonke imisindo ngegama likaJesu. Khulula ugcobo lwakho. Pheka umntwana wakho. Siyamembathisa amandla. Siyamembathisa igunya. Siyamembathisa inkululeko. Asikho isikhathi esimiselwa yena siyaphumelela. Lonke ulimi olumvukelayo siyaludlulekisa phambi kwakhe. Siyangena ezweni lamaphupho, siyaklerisha, siyarivesa zonke ifungo namazwi akhulunyiwe, zonke iqalekiso ney'bopho ey'boshiwe, siyakudiliza, siyakudlulekisa. Kulesibusiso sakho pheko mntwana wakho, nokuthula kwakho okudlula ukuqonda konke, nempumelelo yakhe lapho ingabe idileyiswa khona siyayikhulula. The north, the south, the east, the west, phansi phezulu entabeni enhlanu, ezweni labafile nasezweni labaphilayo, sikhuluma ukukhanya phezu kwakhe. My Lord, my God, my Lord, my God. Ushakabaya lekatasiana. Victory in the name of Jesus. Uyanqoba. Siyamemezela, uyanqoba, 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 uyanqoba. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba, siyavula yonke iminyango yesibusiso, siyavula yonke iminyango yokunqoba, siyavula yonke iminyango yempumelelo. Ulamasatani motalia. Siyangena kulezo indawo ey'vimbayo. We break it in the name of Jesus. We break it in the name of Jesus. We break it in the name of Jesus. Sivula amasango abevaliwe, sithobisa iminyango ebiphakanyisiwe ingakuvulekeki. Ngezwe liphilile namandla, ngezwe libukhali. My Lord, my God, siyaphelelisa ngokizwi lakho lithi you perfect all that concerns us. Wenze njalo nakuyakho impilo, uyaphumelelisa ngegama likaJesu. Ulamahaya saka ulabakaphathababokhotosa urebeketelebezatukhana. Make a way. Vula Nkosi indlela la ingekho khona. Dala Nkosi indlela encane, dala Nkosi mfula kwadongasini. Yes, ngegama likaJesu, menzele okumangalisayo, umphumelelise. Sodumisa wena, sizobabaza wena, sotusa igama lakho elikhulu. Baba, thokozisa leli khaya, jabulisa lo mndeni, wenzele Nkosi okumangalisayo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Siyabonga Baba umusa wakho omkhulu, siyabonga Baba isibusiso sakho. Ulabakaphathazika menemekopotosoko rekopotasika tukata ikoparasiketelemeza remasuke lebrakadusia ikaparasuke tetebe inanaya inemekapasaya ikoparasete inanamakutetebezaya oshakalamakuphazaya ikoporosetelemaha ulamakapariasuta irabasuketa ilabasukete ilabasuketapaya. Sikho isikhali esimisela wena esiyaphumelela. Lonke ulimi oluvukela siyalithobisa, sivula iminyango yonke. uNkulunkulu akwabele yona. Siyangenisa, siyabasharisha, uyangena ngesandla sinamandla. Ithuba elivulekile siyalidiklela lingelakho. Phumelela ngegama likaJesu, ngoba ngegama likaJesu, igama elinamandla. Yebo linamandla, yebo linamandla. Oshatala mozete kadua. Libranta likuskele mahasitai. Lobranta likupresete kadua. Ikuparasete mahasoto. Yeme mesete nemenesuka. Ikuparasuke tenemiata. Uyama yasuke tenemezaya. Uyama rasuke tenemezeya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Khulula ugobo. Siyalithumela ey'ndaweni zonke. Izwe yakhe la ikhona. Isicelo sakhe la sikhona. Sikhulula ugobo. Sikhulula amandla. Sikhulula isibusiso. Ula Masaya. Fikela konke kwakho khuzodlayo. Vula amafasitela ezulu, my Lord, my God. Umupha ongaphezu kokwanele. Uyamangalisa. Simi kanye naye kule ndawo, we celebrate. Sebenza kwakho kunamandla. Ukwenza kwakho kuphelele. NgoKristu Jesu inkosi. Amen. Inamandla, inamandla, igama. Yebo, linamandla. Koproste ketele mesika. Usatabayaka. Ulabaka pasete. Ulabaka pasatai. Iko pasata yazai. Eno mokosi. Iko parasai. Ele bekasu. Iko parasete. Iko pasai. Iko pasukada. Iko paraseteya. Usatabai. Eko pasukeya. Ini mata yazai. Mahaya zete kapai. Igama likaJesu. Igama likaJesu. Masiphakamise isandla sibonge Nkosini. Udumo lonke Nkosi lufanele wena wedwa endlini yakhe engcwele. Wena wenza konke okuhle nokuphelele nokumangalisayo. Izwi lakho lithi uyaphelelisa Nkosi, ubuyisa ubusha bethu njengokhozi. Sibonga Baba ukuthi namhlanje abantwana bakho sebemile kule ndawo bevele phambi kobuso bakho. Ubenzele Nkosi okuhle kakhulu nokupheleleyo. Jabulisile ke Nkosi impilo zabo, banika Nkosi okuphelele. Ungamandla ethu ngokunqoba kwethu. Siyabonga nangenkonzo yonke nangomsebenzi wonke. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi. Simshayele izandla, amen and amen. Hallelujah. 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 Bese uthi Nkosi yethu zakhe ubufakazi Ubufakazi bakho bakho sebufikile. Sebufikile. Lokho okucelile, Lokho okucelile, lokho okusenhliziyweni yakho, lokho okusenhliziyweni lokho okungene ukumphethe ngemicabango nangenhliziyo, Ngemicabango nangenhliziyo. uNkulunkulu sekulungisele khona. uNkulunkulu sekulungisele Hamba ke khona. Ngokuthula. Hamba ngokuthula. Inkosi Inkosi inawe. Inawe. Uyakholwa? Amen. Uyakholwa? Hallelujah. Inkosi Inami. Sikhombe usho kube personal. Inkosi Inami. inami. Inkosi Inami. Hamba kuyokwenza kwenzeke. Bese yamfakazela osithi uthanda sekwenzeka izinto ezinkulu. Sekwenzeka izinto. Sekuvuleka iminyango obongayicabangi. Sekuvuleka iminyango ubungayicabangi ngayo. Hayi, khuluma amakhelwane, uyakholwa, uyamemezela, uyakudala ezweni lakwami. Sekwenzeka izinto ezinkulu, sekwenzeka izinto obongayicabangi ngapha. uNkulunkulu sengikhululile. uNkulunkulu sengikhululile. uNkulunkulu sengenzele imangaliso ezinkulu kakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga ke bathandekayo. Kuleli viki siliqalayo kukhona abaphelelwa amaholidi. Hallelujah. Kubuyelwa kuphi? Ah, ungabusasho esikoleni yabethu, sithanda kubuyelwa emsebenzini. Bayoklokha nabo. Bane uniform yokuyoklokha kuphi? Sikhuluma isibusiso phe kwabantwana bonke sebebuyele ezikoleni. Nabasebenzi bonke basezikoleni, sithi umusa kaNkulunkulu mawube phezulu kwenu bathandekayo. uNkulunkulu makanivikela nigcina nilonde. Aniphi impumelelo yakho konke nizobe nikwenza. Imisebenzi eniyenzayo, konke enikusebenzayo kuphumelele ngegama likaJesu. Jehova makaniphakamise. Animise ngaphezu kwezimo zonke. Aniphe isibusiso sakho konke enizobe nikwenza. Ngegama lika Jesu Kristu asikho isikhali esimiselwe nina esiyakuphumelela sinibuyela ezikoleni emsebenzini ngoKristu Jesu oyinkosi. Amen and amen. Nikumakhelwane high five sekunjalo. Hallelujah. Thani sekunjalo makhelwane. Siyabonga kakhulu bathandeka singakaphumi sifisa nje ukudlulisa ukubonga mhlawumbe kube seyigabeni ezimbili noma ezintathu. Number 1 asibonga ukuthi siphumelele sibe khona endlini yenkosi sonke njengebandla njengalokho sikhona namhlanje ngicela sishayele izandla. Bese kuthi okwesibili bathandekayo sibonga uNkulunkulu ngomzalwane wethu ofihla umama namhlanje usiziwe ngemnikelo nangamazwi esupport esikuthumelile bathandeka sikhuluma empilweni yakhe nangemnikelo ukusupporta umsebenzi wonke ngicela sishayele izandla bathandekayo. Hallelujah. Usuku lokufihla ke namhlanje bayafihla le ekhaya bathandekayo. Bese kuthi okwesithathu akukhona okugcina siphela kokwesithathu okwanamhlanje kodwa akukhona okoku ngoba kuseza okuhle kakhulu. Bese kuthi okwesithathu sifisa ukuhalalisa bathandekayo. Hallelujah. Mama Magwaza uhamba nomndeni, hamba nabantwana bakhe bathandekayo nomzukulu egameni lenkosi. Hallelujah. Amen. Sifisa ukuhalalisela umama Yengwayo bathandeka uNkulunkulu uNkulunkulu sike sifike sinezicelo simcele. Kwesisikhathi ukucela kwethu suke sikubhale phansi, kwesisikhathi ukucela kwethu kusuke simila kulayini kube khona sikusho sithi Nkosi ngicela ungiphukuthi. uNkulunkulu ocelwayo, uNkulunkulu ophayo, uNkulunkulu futhi ophendulayo. Sifisa ke mawukhalalisela umama uNkulunkulu umbusise ngamasondo amasha. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngani bathandekayo? Amasondo amasha. Besuthi ke ngingolandela emva kwakho. Ngingolandela emva kwakhe. Yabona nje, yabona sizobe useduze kwakhe, faka uyamthinta nokumthinta. Uthi yabona nje ngingolandela futhi kula egcekeni. Amen. Kula ya uthi nje wema ngingolandela emva kwakho maduzane uzobe kukhulunywa ngeyami. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu bathandekayo ubabusise ngamasondo amasha. Ngifisa sithandaze umthandazo othi unguNkulunkulu ozwayo. Asenzele ngokomusa. Singathathi ngokuthi bathandekayo konke kwenzeka ngoba sinamandla. Kwesisikhathi sike sibukane sikalane sithi hayi kubani kufanele ukwenzeka umusa kaNkulunkulu. Sinezinto engenza izinto zingenzeki. Hallelujah. Bese uthi ngamandla athenge ngawo, Amandla athenge ngawo avele enkosini, avele enkosini, lawo mandla lawo mandla asephezulu kwami. asephezulu kwami. Bheka Bheka, sengiyangena, sengiyangena, sengiyathenga, sengiyathenga. sewuthengile nawe. Amen. Hallelujah. Hayi kodwa indlela oshaya ngayo izandla Hallelujah. ungathi ubuye nebhayisikili. Hallelujah. Awubuyanga nebhayisikili, ubuye nani? Ake ngizwe izandla zemoto, hayi zebhayisikili. Oh. Hallelujah. Kodwa uphathi yami hawu kodwa kuze kube ibhayisikili pho. Cha ngishiswa izandla mina. Ngizwe izandla zithi nje qwa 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 ngazi ukuthi hey lafika lelo bhayisikili. Hallelujah. Ngicela ke sibonge mama Magwaza, ngizocela mawuze ngaphambili sikhulume isibusiso. uNkulunkulu ayigcine, ayihlenge. uNkulunkulu ayenze ibe isibusiso kuleli khaya. Ngazo zonke indlela bathe ibajabulise, ibathokozise. Sikho isikhali esimiselwe yona esiyophumelela. Isandla sesitha sinamandla phezukwayo. Jesus. Sibeke uphawu lukaNkulunkulu ophilayo. Ngelosi kaJehova evikelayo, emisa nxa zonke, ibakhulula abamesaba uSimakade. Iyamisa abathandekayo nakule moto entsha. Iyayivikela enorth, esouth, east, ewest. Hallelujah. Amazwi amabi bengakhulunywa nezifungo ezimbi siyayichitha. Imisebenzi yama altars obumnyama. Kungabe kungamazwi okuthakatha, siyakudiliza ngegama likaJesu, siyakusiphula ngegama likaJesu, siyakuchitha, siyakuhlakaza. The north, the south, the east, the west, egameni likaJesu. Masikhuleke. Baba, siyakubonga ngekhaya lakho, siyabonga uNkulunkulu ngalomndeni nangakho konke Nkosi osubenzele khona. Ezandleni zabo uNkulunkulu unodumo olunikwa wena ngakho konke abakwenzayo nangakho konke Nkosi abanakho. Baba, siyakubonga ngalesi sipho, leli khaya olusibusise ngalo. Siyasibusisa, siyasingcwelisa, siyasihlobisa ngenkazimulo yasezulwini, siyasikhava ngekhava yasezulwini. Ivikelekile Nkosi ey'ndaweni zonke, nala ivela khona ivela nezigi zaphezulu, uNkulunkulu wasezulwini, elithi izwi lakhe izigi zakho zabalekisa impi yama-Aramu. My Lord, my God, wenze njalo nangayo uNkulunkulu, wenza zonke izitha ziyasuka phambi kwabo. Nangayo ke uNkulunkulu simemezela okusha ebantwaneni bonke bekhaya. Akube isabelo somusa phekomusa, isibusiso pheke isibusiso, ugcobo pheko gcobo, ngegama lika Jesu. Baba, siyabonga, lesi sipho sivela kuwena, sicelwe kuwe, wena oprovidile. Thatha udumo ke Baba nesibongo, siyakudumisa nangaso, sikunika izibongo. Mukela ke Nkosi udumo lokufanele. Babusise ke Nkosi abantwana bakho ngoKristu Jesu inkosi. Amen and amen. Amen. Bashayele izandla bathandekayo. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Hallelujah. Uyafuna ukwakha isitezi, masuwakha. Woza ke kunike isitezi. Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Isitezi. Ufuna ukwakha isitezi. Hlale phezulu. Shawo umoya. Baba, siyabonga egameni lika Jesu Kristu. Iminyango yonke ivulwa nguwe. Yes, Lord. Amathuba Nkosi enziwa uwena. Esandleni sethu esikwamukelayo siphiwa uwe. Simembathisa isibindi negunya. Simembathisa amandla. Namanje uNkulunkulu siyambathisa ubuqhawe. Akakwesaba lutho. Konke Nkosi kuyawuliwa uwe umulu wezimpi. Impi ebhekane nayo siyayiguqula namhlanje. Siqondanisa nawe Somandla. Akakholwa nawe aphumelele. Kanjalo akakho ozomnqoba. Ngokuba uNkulunkulu wenu ngakuye. Igama lika Jesu, umsebenzi wakhe siyawuvikela ngezigi zasezulwini. Bonke Nkosi abamelane naye bayahluleka phambi kwakhe. Beza behlangene babile emuva behlukene kasikhombisa. Egameni lika Jesu Kristu. Ibopho zobumnyama, ama-altars obumnyama ayelazwe ngaye, siyalikhipha igama lakhe. Siyalibuyisa igama lakhe kwi-altar lokukhanya. Imisebenzi yokuthakatha siyayihlulekisa, siyayichitha, siyayihlakaza ngegama lika Jesu. Thank you, Lord. Sithi asikho isikhali esimisele wena esiyakuphumelela. Lonke ulimi olukuvukelayo Lord. siyalithobisa, Gama lika Jesu. siyalikhothamisa, Gama lika silibeka ngaphansi kwey'nyawo zakho. Gama lika Jesu. Sithi ke uyawukhuluma indaba yenzeke, Lord. uyakunquma indaba kube yiyo, Jesus. uyakumemeza udaba kube yilo, okushoyo kuyakwenzeka egameni lika Jesu Kristu. Thank you, Jesus. Igama elinamandla. Baba, thatha udumo ngomntwana wakho, umbonise Nkosi okuhle kakhulu. Siqondanisa konke okwedestiny yakhe, Gama lika bakuhambisane naye, umhlangabeze ngoKristu Jesu inkosi. Amen and amen. Amen. Siyakuhalalisela ke a promotion and a double portion. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Amen. Uma edlula ngakuwe uthi awuvule isitezi singene. Hallelujah. Siyabonga bathandekayo kwimemezelo eyisele. Oh. Ngiyacela bathandekayo abangakwazi ukuthi sihambe kanye nathi. Namhlanje siyophakamisa khona insizwa eshadayo lapha ebandleni kulo.